angeke ngikunike muthi mina, ngizohamba nawe ngikutshela thengani sihambe siyonza lento kuzongena ikholo uhleli nami ukuthi lento ayenzekile yini. Sanibonani, udokotela uDlamini Ikhosi. Nibingelelwe mina kudlula bedlala umfana ongenamona bathi nganyuba izude enyuba ezanga. Izibe singashubusika nehlobo ubhedwabhedula umhlaba wamasipala kwathiwa valani icapha selifile ikhosi lamakhosi inyanga abantu umsizo wabantu umehlule abathi sebemhlule kade usazobahlula phinde abashaye. Ingakho ngamhlanje ngila ngoba phela mina ngumqophu ezizwe zonke. Ingakho futhi ngilapha ngoba ngizoveza iqiniso ngoba ngasho ngathi sizwe sikaMthaniya ngibingelela abaphesha kwelwandle, ngibingelela amakhosi, ngibingelela ungazezwe lakhe, ngibingelela abaholi, ngibingelela induna, ngibingelela president yethu, ngibingelela sonke isizwe sikaMthaniya nabangazange ngikwazi ubabiza ngekuyigaba zabo, ngibingelela inyanga, ngibingelela abathandazi, ngibingelela ngisho abasaguqile beguqela lo msebenzi ukuthi babe nempumelelo, ngibingelela umndingi nomndawo, ngibingelela amakhosi omhlaba. Ngizothi ngamhlanje ke ngudokotela uDlamini, ngiyabonga ukuthi ngiphinde ngahosta futhi la kwiKZN podcast. Ngizokhuluma indaba ke ezohluka ngamhlanje, ngiphethe indaba ezithanda ukuthi zingabi mnandi kodwa futhi izojabulisa abantu abaningi. Nganza kwethu ngicela ukuzokhuluma ihloko somuntu osekhathazekile osedlale abantu noma umuntu othi dokotela uyazi mina ngidlelwe iplaza lami, uyazi mina ngidlelwe ubukhosi bakithi, uyazi mina dokotela ngidlelwe igarage lami, uyazi mina dokotela esikoleni sami noma nguprincipal kunabantu abathumela izilwane izingane ziyahayiza. Mhlawumbe ngizokhuluma nomuntu oseyilalini manje odlelwe umhlaba wakubo kwasikwadliwa ngisho amanxiwa akubo ngoba kukhona iqhwaga la ngaphandle ongeke ukwazi ukulwa nazo. Nango kudokotela uDlamini la ingena khona ngavele ngakitazeka, lalela mntababa ukukhala kwakho kuzwakele. Kufike mina manje udlula bedlala umfana nganamona ngithi woza lapha kimi mina ngathi makhona imali akukho kuyohlula. Ngizokhuluma nomuntu othi ukhathele, izitha zakhe kudala ezama azilungi, bakubulalela ingane yakho, bakubulalela umyeni wakho, bakubulalela usisi wakho, bakubulalela umuntu oyinomfu enhlizweni yakho, bakubulalela uAlpha noOmega ngoba umuntu mebulale umuntu oseyisithandwa sakho noma othandwe inhliziyo yakho ubaba wakho uma wakho lo muntu usuke eqedile. Ngizothi mina ngudokotela uDlamini ngiphethe induku yamadoda, mina ngiphethe induku yezizwe, mina ngiphethe amadoda okuhlwa ohlakaniphile uzongizwa ukuthi ngithini. Ngithi mina izala kumina ngiyokhuluma nalezo zitha zakho, bhala ilist yabantu asebekhathazile uze la kimi ngiyokhulumisa mina into. Angeke ngikunike muthi mina, ngizohamba nawe ngikutshela thengani sihambe siyonza lento kuzongena ikholo uhleli nami ukuthi lento ayenzekile yini. Udlula bedlala lo mfana ongenamona bathi nganyuba izinto enyuba ezanga izibe singashubusika nehlobo. Ngizothiwe mntaka baba ukhona umntana wakho usejele uyagwetshwa ugwetshwe into angazange ayenze. Mhlawumbe kuthiwa wa-rape engazange a-rape, mhlawumbe kuthiwa wantshontsha engazange antshontshe. Niyabazi abantu abehamba kodwa bayacana sendleleni. Ngithi mina awuzani nangu umkhululi wendaba, nangu umkhululi wendaba zonke ngokuthintela isinye isigubhu mina kuthiwa umkhululi wendaba engisikhulumisa amasesiyanyakaza. Ngizothi ngamhlanje ngicela ukukhuluma nabantu abakhathele mina abathi cha ngikhathele, sesimzamile lo muntu, sesimzamile mhlambe ngezulu ezandla akashayeki, sesimzamile sathi sifuna impela aphambane nekhanda akwenzeki. Wozani lapha kimi niphatha amasenti. Ngeke ngiyidaluleke imali ngamhlanje ngoba ngumuntu odalula imali mina, kodwa ngeke ngiyidalule imali. Ngithi mina wozani sizohlala phansi sibheke sihlole. Uyazi ukuthi mase kufikela kumina kunokwenzeka ukuthi lo muntu nina niyamthinta noma labo bantu kadala ngaze nimcelele kobaba omkhulu. Thina umuntu siyamcelela kuqala sibheke ukuthi idlozi lakhe liyavuma naye ngoba kunokwenzeka ukuthi wena uhleli nje lapha ekhaya bayakuzama abantu idlozi lakho likuprotectile. Mase kufike thina sihamba siyokhuluma nabanikazi bakho siyobheka nomuntu
kuyena ekufanele sikhulume naye simcele sisho ukuthi usukhathazile wena usudingwe yithina mase siyamlungisa lo muntu abuya azohlala ekhaya azobe sisebenzisa lekhaya angifuni ukukhuluma okuningi ngithi uDokotela uDlamini Ikhosi lo ngeke ngithi ngithwalisa abantu singakwazi ukwenza izinto zenzeke thina izithandwa zami ngiphinde nginikhumbuze lokhu ukuthi uma phela uhamba la kaDokotela uDlamini sesikwenze konke udinga ukuprotectwa kufanele mina ngikuprotect ukuthi noma ngawuhamba umhlaba noma ngawungena emgedeni noma ngangenaphi ngeke baze bakuthole noma bangalala abalala endleleni balalele wena ngeke baze bakuthole noma bangahamba inyanga baze bavusa usosoba la phansi emathuneni ngeke baze bakuthole ngoba uma senza leyo nto siyakhanda sikuvikele uhlalelene ekhaya ungeze uzovika woza uzovika indoda ehlakaniphile iyavika mangena izulu ekhaya liyavika mangene into ekhaya iyaphindiselwa emumva woza siqinise ngizosho futhi ukuthi kufanele mase sikwenze konke lokhu uqiniswe ngisho ikhaya lakho qiniswa imoto Dokotela uyaqinisa woza ngizoqinisela namhlanje ngikhuluma ngezinto ezidiphu woza soqinisa ibhizinisi lakho woza soqinisa umuzi wakho woza soqinisa unkosikazi wakho woza soqinisa indoda yakho woza soqinisa ubuholi bakho woza soqinisa isizwe sakho woza sizoqinisa konke okungamele ngaleso sikhathi woza sokhuluma nabanikazi bakho nokhokho bakho woza wena mohlele ekhaya sizokhuluma ngoba manje sizophela ebusika singene kwinto asahlobo singena la khona ngena izulu khona singena khona la kukhona abathakathi bejabula khona betest imithi komunye umuntu woza ngizoqinisa iposition yakho woza ngizoqinisela ukuhlakanipha bakho lokho abakubulalela kona woza ngiqinise ngoba ayikho into engenzeka umuthi ukhona abantu abakakholwa kuleso sichitho kuleyo mpundulu kuleyo nto egijima lapha emzimbeni kwena woza sizoyibulala siyikhiphe ngoba leyo nto izokubulala woza mina ngizokwenzela mina sithuma izilwane thina ongeke uzulala ibusuku nemini ongeke uzulala ibusuku nemini futhi engeke zize zilashwe umuntu ngoba suke sazi ukuthi imkhandlo esifake phakathi isuke inamandla amangakanani sondela kuDokotela uDlamini Ikhosi sizokuqinisa mntababa ngisemlazi la ngikhona eThekwini engonyameni eduze kwesonto la kwaShozi uDokotela uDlamini Ikhosi ngisengonyameni eThekwini la ngikhona eduze kwesonto la kwaShozi inamba ithi 083 59 15 624 083 5915 ku Facebook uthi Dr Dlamini Ikhosi Extended Dr Dlamini Ikhosi Extended Instagram uthi @Dr Dlamini ku TikTok uthi @Dr Dlamini Ikhosi ku YouTube uthi Dr Zakhele Dlamini Ikhosi Dr Zakhele Dlamini Ikhosi ubona ama video nisubscribe bakwethu ngiyacela ukuhlola u500 rand amakhandlela u2 amhlophe I'm the best in the best ingakho ngibiza u500 ingoba thina sibona lokho ngingabona mina ngihlola into engekho ngeke ngifuna ukuthola ukuthi yini le ekhiphe ekhaya yini le datha wena ungacebi yini le wena edala uthi into zakho zime yini le datha uthi imoto zakho iginqike kangaka umuphi lo mkhova abawufake kwena woza ngizokwenzela imanga ngithi ngiyabonga ama South Africa amahle ukuthi yonke leminyaka senihambe nami miningi iminyaka ningibona kuma social media miningi iminyaka ningibona ngikhuluma okunye engazange ngikukhulume ngamhlanje ngena kuma YouTube ubuka imanga engizenzayo ngena ku YouTube ubuka abantu esengibasizile mase uyabheka ngempela ukuthi ngumqambi wamanga yini ngithi mina #Ikhosi lifikile uma ubona omunye umuntu umtshethi Ikhosi lamakhosi belikhona kwi KZN podcast belizokhuluma indaba ezinhle ngiyacela usubscribe le video ukhombisa abanye abantu abaningi ngoba kukhona abantu abadinga lolu sizo mtshela umuntu lalela mntababa ngiyakubotha usuhluphekile mntababa kudala wawuthakathwa mntababa ucindezelekile hambe kuyiKhosi lamakhosi liyokhulula ngithe mina ngiphethe into ekuthiwa umkhululi wezono ngoba bona bengakhulula kulezi zinto noma kuthiwa bebekhambela yiphi inyanga noma kuthiwa bebezokushaya ngesibhamu kodwa uma wafika la kuyiKhosi lamakhosi mina ugoduki ekhaya izinto zakho zingafezekanga ngithi namanje 083 59 15624 083 5915 wozani ngobuningi beni ma South Africa mahle nizobona le nkulumo ade ngiyikhuluma ukuthi ngabe iqiniso yini.